Sibiya sinomuntu la uthothakazi ingane kumele iphume kubo njengamanje ubaba wakho imfanele ifanele kodwa kumthathanga unina wayo kodwa ingane sekumele manje ikwazi ukuya kubo ngokusemthethweni iveli kushaya ucingo kufona baba usibuya kuthiwa hayi lethana ingane noma ingane ayizele noma kunosiko kufuneka befike belenze lo abakomalume bayo ukuze bekhombisa ukuthi bayikhipha manje bayisa kubo kwayo noma ushaya ucingo nje ubiza ukuthi hayi ingane ayiza ifike kwenzeka kanjani baba usibuya uma ngabe ingane ikhokhela ingakoleta indawo wena umkhwenyana yebo ukhokhile yebo wawuna ukweleta awukweleti lutho ngale ngane yebo manje kodwa uyishi ila kimi yebo wena uma uyifuna usuvele nje ushaya ucingo ukuthi uyifuna la kuyenzeka kanjalo baba no wena yenza nje nazo-ke nalesikhathi wenza yonke lento manje sekufanele ngiyikhiphe phela yebo upha ngale nami ngizohlaba into ngapha imbuzi nawe yiba nembuzi ngale yokuyimukela ngingene sibayeni ngikhiphe ngehubo Yebo. iye kwakho yebo iyafika lapho kwakho ukuphi ngakwenze yendane mina yebo ikuphi thina sofika siphethe yonke into manje nomthimba nifana abantu abawumthimba yebo phethe konke sifika ngemoto yebo ba sime lapha ubusuzu sihlangabeze ebese sithi mase sihlangabezile sisiseduze nawe usuphuma nekhetho lakho ukusoma nawe enhla lokuzeni la yebo baba uyafika la uyabuza ukuthi awuma kunje ngeziya ngidozela yebo lalela ke manje hamba ukhulume emsamo kini ukuthi uze ngani yebo aphinde emuva eyenda natsho njalo Yebo. aphinde emuva sengilethe umntwana manje yebo mayefika uzokhuluma lapha nje benze yonke into uyafika lapha sengimbambile lo kanje yebo ngithi nangoke yebo kumthi nangu usengowakho niphethe njalo uhlangothi lembuzo osuka ngapha elinizana nalo la ngoba nemlethile yena lo Yebo. konke nesigubhu sotshwala yebo ba beke Yebo. sisethile yebo sesikukonke sekula yebo ba sesongena nayo yonke lento sifike siyibele sesihamba kunesigubhu abawusinika sona kanye nohlangothi uphambana inhlangothi oluya kuphi manje luya ngapha Olusakile. nanso-ke baba usodobe Yabo. ilapho ingane ilandwe kahle ngosiko lwayo-ke lapho bekhathisa la uphoseka naye endlini ngenhla athi wosa nami ngafika ngangena khona ngahlala wathi ikhetho umthimba ungene la wangena ngaya nayo ngangafika wafuka washisa impepho wayikhuleka wakhuluma ngathi wasethi awusungaya ke usungahamba ke mina bengimlethile akaze hluphe namanje awu baba siyabonga kwamangaliswe siyabonga baba kunjalo vele ingane ihamba ikhishwa ngehubo futhi akwenzeki kube ukuthi ingane izovela ishaya ucingo uthi ubaba uyayifuna cha mengabe engakweleti ayikhishwe ngendlela baba akwenziwa lokho kwasekhaya yebo wena hayi indaba uthi njengoba naku sengikhokhile lapha Shaya ucingo. manje ufonela abantu ufonela sodobe thatha ingane yakho ngosiko sehlukane ngosini baba usibiya siyabonga uyihlwe ngula wena kuzoba kuba ney'nkinga nenkinga ungezike la usuzokhala kumina ngoba kufuna batshena balekha ukuthi usubani uyaphuma uyahamba ubike emsamo buke msambo kuyaphuzwa leka siyabonga sizwe sakithi ubaba usibiya nsalo lokhu nimthola uyiphoyisa ke le ndawo labe wayinkosi yethu uhambe endaweni lasemathunzu ngaphansi kwenduna ulanga uyebuze ke mangabe kusiniselwana abantu ukuthi umthetho uyabuthu lapha nje uyamthanda so ngilanda umuntu uyena engaziyo ukuthi endaweni sikhule nathi sizingane simbona kuyena okwazi ukuthi afike lapho aqinisekise ukuthi ngoba kugana abantu namhlanje uyamthanda nina ngempela so ke nginembuzo ke benginawo futhi sekhona neminye wena uzobuthakasela okwakho ukuthi usubscribe ubuke ulandele lokuzana uzobaba usibiya sokuhlala simthola ngoba ulwazi usidaba ukusuka ukuthi la kuhamba kanje la inhloso ukwakhe ukuze abantu beqonde ukuthi makusiniselwana kujulile akukwazi ukuthi uzoshaya ucingo ufone ukuthi hayi woza sibanibani lethana ingane nca yonke into yenziwa ngobufakazi uqinisekise kubika edalweni yonke into iyabikwa emsamo bekuyilokho ngisiza ukuthi isizwe sakheke sithole iqiniso ubaba usibiya lo endulinde ngaphambi kwenkosi umhlongo emathunzi baba usibiya siyabonga isizwe silokhu sisicathulisa kancane ngoba sifuna ukuthi baba usibiya siqonde isizwe sakheke ngoba asinalo iqiniso abantu bathatha inkolo bayifaka emakhaya balibulala usiko bagcina bengasazi baba usibiya siyabonga kakhulu sodobe